Sondela-ke mfowethu la. Ngihleli nelensizwa lena, umjolist. Unemnyama ngako ngoba uqola semncane. Nombuke kuyingane. 2K. Uyi 2K. 2K. Noma nobuso baka 2K. Angi 2K phela, 2K phela. Oh. Manje ke ndoda ke cha, uyafika lo mfana, uyangibikela njengo uNkulunkulu wawo amabhinca. Uyangibikela lapha ukuthi unominatiwe kuma SATMA Award ka 2022, angithi? Yes, ehe. So ke manje ke kuwumsebenzi wethu ukusupport italent encane elikhulayo. Uyayicelela futhi ukuthi asekwe kulo mbhidlango abuye naye. Ngiyakuthanda mfana, ubuyashaya esiginci futhi lapho fana abancane niza manje impela, hayi, nizona iy'pikile, iningi lenu nje liyayishayela iginci. Ngiyakuthanda-ke lokho, hhayi lezi iy'mbuzi lezi ongazi ukuthi umasikande ngaliphi, umuntu ehlulwa la kushaya isiginci, kodwa emlonyeni pe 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 imphongo, uyabo. So-ke manje-ke ibalulekile-ke leyo ukuthi-ke kwenzeke, mfowethu, awuyicelele kuwo lapha akubalandeli bakamlando, usho ukuthi abakuvotele ngaliphi, why wena kufanele kube wuwe ubuya nale ndondo. Ngibingelele bafowethu kahle kakhulu. Nobaba lapho uMacingwane, bathi president wamabhinca bafowethu. Alikho elibi, kodwa ke isimo nje sokuthi siyacela bafowethu ukuvotelwa ngomjolisi, umfana omncane kakhulu lona odlala ingoma kaMaskandi. So and ke ngithe mangifika ngakwazi ukuthola ithuba lokuthi ngingene esimweni sokuthi ngibe umuntu ongena kuma-SATMA Awards. So ukungena lapho kakuyona into encane, and ngingene ngayi-best newcomer. So ukungena kwami ngiyi-best newcomer bafowethu ukuthi sivote ngamandla. Niyazi ukuthi uma ngikhuluma la, ngikhuluma endaweni ezofinyelela ey'ndaweni ey'ningi bafowethu. Umjolisi igama lami-ke, ungayo-check-a nje ku-social media khona. Ya, uthi nje Mjolisi, mo SMS uthi SATMA 63. Akazami bezitsha yini, focusa kule nto yenzayo. Mangabe u-SMS, u-SMS uSATMA 63 ku-49495, SATMA 63 ku-49495. Ilokho nje bafowethu. Nanokuthi umuntu usazoqhubeka kadlala ingoma njengomuntu omncane ofikayo, ngiyacabanga ukuthi nizongithatha ningibeke bafowethu ezingeni lokuthi umuntu akwazi ukuthi abonakale ukuthi usekhona endimeni. Ukuthatha kwami-ke indondo, ya, impela uyena loculo baka-Enzo bafowethu. Ya, impela uyena engeke aze, ya, iyona impela leyo bafowethu, ya. Siyabonga kakhulu. Mesekeni-ke ithalente elisha, liyasekwa. Kubalulekile ngoba umuzi ongenalo ikusasa umuzi ofile lowo. Ngakho-ke kubalulekile ukuthi insizwa esencane seseke emabhinca. Ngiyacela ngane zakwethu nime-support noma ngabe ubani umfana mayefika ngasekwe. Sesikhathele la maxhegu lawa alokhu esibelesela ngento eyodwa. Ake sizwe nje the new release, iy'ngane ey'ncane zenza iy'mangaliso. Awu, naye ne-CD yakhe le, nangu nayo i-CD yakhe lapho, nkosi yami, lomfana, yabo. Uvamise ukuba ngimbone ku-live lapha ko-TikTok ke mina. Ungayiyeki ke leyo nto mfana wami, iyashaya leyo nto leyo. Nokulingisela obhuti abadala laba amabhova, yabona lento ehlale niyenza. Kodwa ukhonze kakhulu ibhova unobandlululo. Yabo. Okulingisela phela into edala uthi holo lo. Awu, awufuni ukuthi shem shem. Ube kanye ekhaya. Hey phela, hey mfethu, hey, inhliziyo yomuntu idla ikuthandayo. Hey. Khona abaculi bona bacula kahle kodwa bangalingiseleki nje. Hayi, siyabonga. Ayikhale.